Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana kwaNgcobo Fuze. Omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozala uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha azala uPheshe, uPheshe azala uMaguyane, uMaguyane azala uVaphi, uVaphi azala uNokhonjo. Nanamuhla ke bafowethu angihamba ngedwa, ngihamba nensizwa la umfoka Ncayane ojikelele. Mnewethu asikubingelele sikwamukele kwimpunga yesintu. Ngibingelele ohlelweni lempunga lesintu, ngibingelele abantu ngokukhethekile ngokukhulu futhi ukunithanda ababukeli. Lo khulumayo ujikelele abaziqala abazisiphetho osibhama bashungela amaphika kanotikiti azemshovele ethuneni osilidi beshunqa bengabhengiwe. La ngikhuluma ngoNcayane umthombo besana uFayigotshwa, ngizokhuluma kodlamini osibalikhulu. Ngibingelela nonke niphelele lapho ke engifikelela khona la lo mbukiswano. Hey mnewethu ngiyazizwa izibongo zakho usikilidi ushuma ungabhenyiwe. Ungabhenyiwe. Kusho ukuthi kujulile. Kusho ukuthi kujule kakhulu. Hey ngeke phela lapho sesifika ngampela kojikelele wangampela lapho basho khona ukuthi thina abafana fana sesinikeza lo msebenzi bazi ukuthi usikilidi lo ushuma ungabhenyiwe. Mnewethu mhlamba abantu asibakhumbuze nje into encane okuthi ojikelele bayahlola. Mhlambe usebenza ngedlozi usebenza ngesithunya ngiyabona ufakile la ijazi ukuze abantu babe nomqondo sobala ukuthi usebenza kanjani. Uhlola kanjani ngefoni uyahlola. Uma mhlambe umuntu ekekapa efisa ukuthi ahlole angizi la mhlambe athathe isinqumo sokuthi eze la ngoba nake sezosetshenzwa. Yebo la ekhaya kojikelele siyahlola ngenani engango 200. Futhi akufanele ukuthi ngikushiye emuva lokhu awuyikhiphi lo mali ungagculisekile ungayizwanga ukuthi kahle kahle yini obuze ngayo. Elamidlozi lisebenza kakhulu, ngisebenza kakhulu ngedlozi nangesithunywa. Lokho futhi ngakuhlanganisa ngendlela abantu abadala ababefuna vele ukuthi ingene ngayo. La ekababa ngalanda ikhwama zomnyanga bese ukuthi ngapha kaMama ngalanda isithunywa. Yiso lesi abahlezi bengicelela sona enkonzweni ukuthi ngizohlola ngaso. Nasenkonzweni mnewethu uya izikala kampela lapho. Ibona bakucelayo. Ngiyacelwa phela ukuthi usithintele la engathinte kukona. Sekufika ngempela ojikelele lapho singena edressini ngempela hayi swengase kuhlehlele emuva lapho. Mnewethu la kukhona into engifisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu alekeleleke. La mnewethu kunombukeli la ohlala ngasonke isikhathi impunga yesintu mayikhuluma nabanye abantu abayizazi zesintu nabelaphi bendabuko. Abahlala beyibalula ukuthi uma umuntu kubalekile ukuthi uphuphe. Uma umuntu ungaphuphi usukunenkinga enkulu. Uma umuntu ungawakhumbuli kahle amaphupho kuyinkinga lokho. Ungawakhumbuli kahle amaphupho kefana nokuthi awuphuphi. Ngoba isuke ingekho into ongayixoxa. Uyabona nje amaphupho abaluleke kakhulu. Ngizokwenza umfanekiso. Ngelinye ilanga kufika ikhehla kumina lizothi ngithunyiwe kuthiwa ngizokunika impande yezalukwazi nabantwana ozoyidla izinsuku ezisikhombisa izokulekelela ukuthi isimo sakho senhlanhla siphakame. Anganezwa leyo nto ukuthi icacile inkulumo le ecacile. Ukube ngangingenawo amaphupho okanye ukuba amaphupho ami ngangingawakhumbuli okanye ukuba amaphupho ami ayengacaci ngangizokubona kanjani lokho. Ngake ngikwazi ukuyidla lempande ngoba noma ngingaphuma ngithi ngohlola
ngizofike mhlambe ngingakutholi lokho ngoba nabantu abahlola abahloli ngendlela eyodwa. Isikhathini samanje sekunjalo impela. Namuhla ke mne wethu jikelele. Ngifisa ukuthi ke sikhulume ngento yokuvula amaphupho. Yeah. Ngifuna namhlanje sikhulume ngokusiza umuntu ongaphuphi othi mina ngiphuphi. Kufanele simvulela amaphupho. Umuntu othi amaphupho angwakhumbuli kufanele awakhumbule. Kunjalo. Kungabe mhlambe mne wethu kungayini imbangela yokuthi umuntu angaphuphi ngaphambi kokuba siye ekutheni yini engabasiza abantu ukuthi bavule amaphupho? Kungayini imbangela engenza umuntu ukuthi angaphuphi? Ngiphinde futhi ngibikelela umbukeli emakhaya. Yeah. Masingena la emaphupheni singena endabeni ejule kakhulu. Ngaphambi kokuthi ngikhulume ngokuthi yini engavula amaphupho, ngizoqala nje ngokusho ukuthi yini ephazamisa ukuthi ugcina usumuntu ongaphuphi. Njalo nje wena izinto ziyehla zenyuka nje wena ubona ngaso isikhathi kwenzeka le nto leyo, kuthola ukuthi bebefuna ukuzoxwayisa kodwa manje abakwazi ukufinyelela kuwena. Kunezinto esiye sithi amathunzi amnyama. Yeah. Kuzoba khona lapho ukuthola ukuthi kunesilwane esikuhluphayo la emzimbeni wakho. Yeah. Leso silwane ntomdala senza ukuthi uhlezi ngaso sonke isikhathi komunye alangazelela ucansi la sesikhuluma khona ngendoda ehlala ngaso sonke isikhathi ngashaya indlwabu. Izisize. Ngoba hey Nkosi yami leyo ndoda leyo ayisakwazi angithi labantu abadala mhlawumbe lento iqeda amandla kuyena. Abantu abadala mase befuna ukufinyelela kuyena bayaphuza ukuza ngoba lo muntu abamtholi ngalesikhathi energy ngalesikhathi bazofike khona bakhulume naye ngendlela efanele. So sekufanele ukuthi lo muntu loyo sambe siyomgeza, sambe siyowenza usiko lakhona lapho khona ezokwenza ukuthi amaphupho akhe bakwazi ukuthi baxhumane nawo. Mhlambe nje mne wethu uzohlabela phambili ngiyafisa ukuthi ngiyigcizelele le yendlwabu. Nkosi yami. Ukuthi noma ngabe ubani oshaya indlwabu kubalekile ukuthaza ukuthi usukelele nesilwane ngaleso sikhathi. Hey. Ungabe umuntu wesilisa ngabe umuntu wesifazane. Ngenkathi uqala uwenza lo mkhuba kusuke sekukhona umoya othile osukuvakashele ngaleso sikhathi. Wena ngenkathi uthi uzisiza wena usukungasizi wena usiza lowo moya. Ingako indlwabu isinyama ngoba akukaze ngaba ukukhanya ukwembatha nesilwane. Nkosi yami. Iyona ke lento ikhehla elisho ukuthi uma kuukuthi umuntu ushaya indlwabu na kanjani lapho vela amandla yawaqeda ingoba vele usukulele nesilwane udinga ukuthi uhambe uye kohlanjuluka hlabela phambili. Kumele ukuthi uhlanjululwe ngalowo moya ngoba uwona moya okwazi ukuqeda into eziningi lezo. Loyo iqeda yonke into akuyibona ishabalala lana uthi usabathe uthi khona hayi manje iqede yonke into ngoba abantu abadala bakesikhathi bayisebenza mase befuna ukufinyelela kuwena bengesakutholi kahle ngoba lo moya usuvele wangenelela kuqala wasuphazamisa izinhlelo zabo. So sekufaneleke lapho ukuthi ke ngikuhlole kuqala ngoba lo moya nakhona ifika ngendlela engafani futhi akuthi lo bengimlaphe ngalendlela namhlanje futhi nalo olandelayo futhi unjalo. Cha, kufanele ukuthi ngimhlole kuqala ebese ngayithola into yakhe ukuthi ingene ngaluphi uhlobo khona nami ngizothi mase ngihlasela lento ngihlasele ngalendlela vele efike ngayo bese ngiyakwazi ukuthi ngiyiqede nya. Okokuqala lokumno wethu okungenza ukuthi umuntu amaphupho angawaboni. Okokuqala nje ukuthi manje kukhona ukungcola okanye izinyama anazo. Omunye futhi kukhona umuntu namne wethu othola ukuthi uhambe babhabala wenza ucansi nabo bonke abantu. Uyabona labantu laba bathi bona bamasoka. Nkosi yami. Imina owayisoka mne wethu. Ngoba mina ngangingoni mina. Isoka phela vele kunjalo impela. Intombi zazingiqoma impela kodwa ngangikwazi ukuthi ngiziphathe kahle. Ngangingoni, ngangelona isoka lamanyala, ngangiyisoka la ngempela. Manje kunomuntu owazi ukuthi uyisoka ngoba ehamba exosha konke ukungcola ehamba ebhabhabala. Nkosi yami. Lo muntu olala njalo nabantu ongabakhethi abantu alala nabo ohamba ulala. Naye lo muntu lo futhi unaso isinyama kakhulu noma ke ngathiwa amaphupho akho uyabona kodwa isinyama unaso. Labe sisakhuluma ukuthi ezinye zezinto eziba yimbangela ekutheni
amaphupho ungawakhumbuli? Hey, ngoba phela umuntu omdala masokhuluma ngokuhambe ulala nabantu ngokuhlukana kwabo. Hey, leyo nto ngampela inzima ibucayi ngalendlela ngoba ngaphandle kwezifo, ngaphandle kwayo yonke into esihlambezana nayo emakhosini, uyothola ukuthi lo muntu olala naye wakhipha izisu. And abakhuluma abantu manje unane nje kuthathwa yini sithathana nenamba siyashintshana ngenamba sesiyahamba awazi kusuka nokuhlala omunye ngathona ukuthi ulaleliselale nanosisi wakhe. Ngenxa ukuthi asisabuzani phela ibongo manje masishelana and siyasikhohlwa ukuthi sesiyona ke manje ngokwenza kanjalo. Sesiyenza thina sibudedengu egameni lokuthi thina sasiyinsizwa bese emva lokho asishintshana ngeinamba sesasathatha ukuthi lemkhuba lona ujule kakhulu futhi ubucayi ngoba lento idala ukuthi ivale zonke izinto. Uzomthola ukuthi omunye umuntu ahambe emsebenzini axabane namabossi kube khona yonke into yakhe ivele nje ishabalala. Omunye kuthola ukuthi lento imphushela ekuthenini azabe umuntu okwazi ukuthi akasaneliseki nangokucansi ngoba ziningi into eseyifakwa manje nangezinto futhi abantu bebenza ngayo ukuthi athi umuntu ufuna ukukhuphula ubudlelwane kanti useyona. Mhlawumbe mne wethu ngale nje ukuthi singageqi kakhulu amagula ngoba simuke. Umbukelo wempunga yesithi usefisa ukwazi ukuthi mina ke angikho kulaba abazingcolisayo bona, sengizamile ukuthi indlela zami ngiziqoqe kodwa manje amaphupho awafiki. Yini engingayenza ke mina mhlambe ukuthi mangiphupha ngiphuphe into ebonakalayo phinde futhi uyikhumbule bese igcizelelise lokho. Lapho ke kuyenzeka kwabanye angithi phela mawusuphupha sibuyelana uphupha umuntu osuke emndenini. Esikhathini esiningi yebo sabaphupha abantu bangaphandle kodwa ngisakhuluma nje ngaloko komndeni. Uphupha umuntu osuke emndenini okusho ukuthi sesibuyela nakhona futhi nasemanzini amnyama. Angisho ukuthi amanzi amnyama kodwa wona ayakudala ukuthi vele idlozi lakho liqhele kuwena. Lisimo seliqhelile idlozi lakho ebese awuna usawuyena umuntu ophuphayo wena awusayena umuntu mhlawumbe kusoluthi ubekwa yazi kunabantu umuntu omdala umuntu bekwazi ukuphupha manje kuthola ukuthi mhlawumbe ngisho kuthiwa khona umuntu esegcekeni ahambe manje awuvundulula ukhipha ngoba ekhonjiswa yithongo. Manje sekubucayi akusenzeki ke manje lokho ngenxa ukuthi uvaliwe phela manje lo muntu uyabonakala ukuthi uyona noma mhlawumbe kube ngazi ukuthi umuntu ongazi ukuthi uyayithwala kungabe ephakathi kwesibani sasekhaya. Manje bakwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi ke lo muntu bamvale ngawo futhi lamanzi amnyama. Omunye umuntu namne wethu uzoba nesifiso nje sokwazi ukuthi mina ke nje mhlambe ke ngabe yini koncayiyane mangisondela ikhona into mhlawumbe abangangipha yona nje yokuthi mhlawumbe ngizoyisebenzisa ukugeza ekuyiyona ezongivulela amaphupho nakuba mhlawumbe ungeke uzoyibalulela kodwa mhlawumbe ukukha phezulu ngoba iyonto abayifunayo le abantu ukuthi bathole ikhambi ukuthi amaphupho agcine evule ngoba ngempela khona umuntu amaphupho akhe ongawaboni yabona ukuthi koncayiyane bamsizana ukuthi umuntu amaphupho akhe akwazi ukuvuleka ngoba sifuna into yokuvula amaphupho. Kuyiqiniso nje elimsulwa lapha kojikelele impela ikhona into engikunikeza yona ukuthi ngampela sibone ukuthi hayi azovuleka yini noma ngeke azavuleke yini. Mabe sekwenzeka kuthola ukuthi akusenze ngaleyo ndlela sekufanele ukuthi manje ngiqaleke manje ke sivundulule phakathi lento lena dalwa yini mayihlula leli khambi leli. Ayi bukelwe impunga yesintu asingawageqa amagula ngoba asimuke. Le nombolo lokuzibona sivele escreenini sakho ezakhe umne wethu umfokancayiyane ojikelele. Mshayeleke mbukelo wempunga yesintu uma ukuthi nawe unayo inkinga kulezi zinto esesizibalulile. Nawe futhi ngenze ukuthi unayo inkinga yamaphupho awatholi kahle. Akumthinta umne wethu akulekelele ngaleyo ndlela angakulekelela ngayo ekuthena amaphupho akhe avuleke ngoba amaphupho awumhlahlandlela ayimiyalezo esuka kubantu abadala. Ngiyacela ukuthi ke niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Mne wethu asiphinde sibakhumbuze ukuthi ojikelele ikuphi la besebenzela khona. Ojikelele babukeli sisebevili emakhosini. Lapho ke ufike uyagibela mawugibela itaxi ngiyakwazi ngikuyalele kahle mawusebenzise le number le ekhona la escreenini sakho uzokwazi ukuthi ngikuyalele kahle but wehla nje eKetso Crest elibrary then ke sebafika abantu
bazokulanda abasoyi beqondene nami manje ngiphume umuntu omdala lana ngiyafisa ukudlulisa lokhu ukuthi bekuzokwenzela isibonelo ngithi lana ngoba baningi abantu okuthola ukuthi sebeyibukile impunga yesintu futhi baningi ibasiza bengathi mina awungiphe nje abantu abahlanu bese ngiyeze emakhosini labantu labo ngizobanxusa ojikelele ukuthi ngizokwenza mahala lokho ngikwenzela nje wena abahlanu nje kuphela abahlanu kuphela uzothi masubalethile la ngibaqale enhloni kodwa ngifuna ukuthi bonke labo bantu labo babuye beze la kwimpunga yesintu mhlambe nomne wethu asike sikhethe mhlambe abantu abathwale kanzima kakhulu kulonyaka uyabona izinto zabo zingalungi uyabona mhlambe abathinte yona impunga yesintu kube yiyona ezoba impunga yesintu ezobadlulisela kubona ojikelele mina ngizobe sengixhumana nawe ngiyajabula kakhulu umne wethu uma ukuthi kukhona nawe ufika nje la kwimpunga yesintu unyaka usuphela ozokwazi ukuthi ukwenzela abantu okanye sivele siyenze kanje lento mhlamba sithi noma asike sibheke abantu othola ukuthi mhlambe umsebenzi bebengawutholi ukuze makuqala unyaka baza abantu ukuthi njengoba kade nenkinga umsebenzi engawutholi okanye leyo nkinga le kade imhlupho akathola usizo nje lamahala kojikelele sibonge kakhulu umne wethu ngokuthi ube ingxenye la ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV sithemba ukuthi nonyaka mawuqala sizokwazi futhi ukuthi kusetshenzwe kahle ngokwethembeka ikona ngikufuna kakhulu ukuthi sikubeke phambili kubantu nokukhathalela ukubasiza asibonge kakhulu kwena mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshwe ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Inasa ngasengife